Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Hawu Jesu wethu iyasithanda inkosi yethu. Yadela ukuphila kwayo yasifela esiphambanweni. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga ukudela ukuphila kwakho, udela incebo yasezulwini uzothabatha isimo sokuba umuntu. Angazi indaba iyangithinta le ndaba engikhulumayo, iyangithinta kakhulu. Cela ukudlula kuyona. Bangcwele siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngokuthi isivuliwe inamba ebivalwe uWhatsApp. Ibingavalwanga uVodacom. Khona abathi ivalwe uVodacom, cha. Ivalwe uWhatsApp. KuVodacom bekungekho nkinga. So ke useyivulile kuWhatsApp. Angimazi uyivula isikhathi esingakanani, kodwa ngiyacela ningayisebenzisi. Iyamangalisa lento kodwa abantu sithi isiZulu abayi nganxanye bengemanzi. Amanzi ayanganxanye, abantu cha. Yabona ngesikhathi beyivula namhlanje, angazi bayivule nini, but ngibona intathakusa mangivuka ngo-3 ngithe kwenza ezinye izinto. Uma ngithatha ifoni angithi le encane iyahluleka ukubamba ama-contacts. So uma ubhalile noma uthumela into kuvela inamba igama lingaveli, bese ngiya kuyona ngifike ngi-check ngifake le namba sekuvela igama lakho bese ngiya-update ngiyalisave-ke la. So umsebenzi impela onzima ngoba manje le ayikwazi bese ngiyakusave-ke. So mase ngithi hawu usuyasebenza uWhatsApp, bangibhalela imeseji-ke ukuthi cha sebewuvulile. Angoqaphela, angazi ukuthi into engakanani nesikhathi esingakanani. Yikho ngicela ningawusebenzisi, ngiyacela. Uthola ukuthi sekunabantu ababhalile. Mhla ka-15 nginama-message akhona. Angisazi noma u-16 akhona yini, kodwa engakutshena khona over 100. Ngiyamangala kanti abantu banjani ngikhulume kahle kangaka futhi bebona-ke ngoba phela bayabona amathikha awekho, but bayaqhubeka abantu bayathumela. Ngiyacela abazalwane ake sisebenzise le namba u-063 775 5162. Ngiyacela. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngibonga lapha bebekanye nami emkhulekweni. Yebo, khona bebecela ukuthi akiwe emkhosini, ngiyazi lokho. Kodwa bengithi mangithi ngiyayibamba kumoya ngizwe ukuthi cha, eyami le ukuthi ngizikhulekele ngingaceli ikhaya lezwi singene sonke emkhosini. So bengizibambele ngedwa, bekweyami le ndaba. Ngiyazi bebekhona-ke abanye abebengilekelela bengazi, kodwa nje ngiyazi ukuthi khona bebekhuleka amasosha. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Sinqobile. Kodwa ngicela simo ukuyisebenzisa ke sibone ukuthi kwenzakalani. Ngicela niqhubeke ni-download uTelegram ngoba ngicabanga ukuthi yiso lesi sikhathi sokuthi simuve sekuTelegram, kodwa ngizonitshela uma sekufanele simuve ngoba ifoni yami inama-contacts awu-13,000. So angizuvele ngikumuve ngusengale, kodwa kuzobiza ukuthi wena ufuna ngikumuve uzothumela imeseji yakho, usho igama nesibongo nendawo ohlala kuyo, bese namagama asho ukuthi ufuna ukungena kwi-Telegram, and imeseji uzobe uyithumela nge-Telegram, awuzoyithumela ngo-WhatsApp. But ngizonitshela kakafiki lapho, kodwa kufanele simuve kancane kancane ngoba njengoba uwu-5,300 umsebenzi omkhulu ukumuva labo bantu. Kodwa-ke kuzokwenzeka ngomsa kaNkulunkulu kancane kancane. Sizokuzama nje, kodwa-ke nime nje siqhubeke nale namba, nime kuleyana. Ngiyabonga kakhulu. Bese siyakhumbuzana ukuthi kusasa oLwesihlanu asithumele ama-messages, asithumele ama-voice note. Khona abantu abathanda ukubhukha nge-voice note. Kusukela kusasa ama-VN angiwaphenduli. Akusho-ke lokhu ukuthi bhalani kanti imessage yakho ayikho mqoka.
ngoba uma ngiyifunda ngithola ukuthi ayikho mqoka angizukuyiphendula futhi ngoba ngixakekile kakhulu. Ngomgqibelo nje kune-SCO yama-high school engimenywe kuyona engiyoshumayela khona. So-ke umsebenzi mningi bazalwane. Ngiyacela sikhumbule iFriday sizothumela uma kufaka umuntu ekhaya lezwi, sizothumela uma sibhuka. Kuyokusiza ukubhukha ngokubhala, hhayi ngokukhuluma ngoba i-VN nje angiyibheki. Ukuze ngibone nini ngomsombuluko ngokugcinwa inkosi. Hhayi-ke ngiyabonga. Ngiyanithanda bazalwane, ngiyanithanda ngoba nikanye nami kukho konke sivuka nani ngemkhuleko. Ngiyanithanda nezwa, ngiyanithanda. UNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele nemindeni yenu. Kwangathi singahlala kuJesu, sihlale njengevila, kuba mnandi sesisezulwini. Angazi-ke noma ziyakhunjulwa iy'nkinga zasemhlabeni kurivayizwe. Uma kuwukuthi kuyenzeka, kuba mnandi sesixoxa ukuthi kwake kwavalwa ngisho inamba, kwake kwenzeka u-1, 2, 3. Kodwa uma kungakhunjulwa-ke ngenxa yobumnandi kulungile nalokho. Kodwa enye into engiyaziyo, siyojabula sikhonze inkosi yethu. Ngiyabonga. Ake siguqeni sikhuleke. Jesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siphambi kobuso bakho siyabonga. Siyabonga asiphezi ukuthi inamba ivuliwe. Sikuday 2 womkhosi wethu wokubonga, siyabonga. Dumo lonke lungolwakho. Sibonga Nkosi ukuthi ube khona phakathi kwethu enkonzweni. Sibonga Nkosi ukuthi ubalondile abantwana bakho. Siswela umlomo wokubonga, kahle kahle sinikele imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo nongcwele kuwena. Sibona kuyilokho esingakwenza Nkosi ukunikela uqobo lwethu kuwe indlela esibonga ngayo. Iba nathi-ke Nkosi nakule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Sizoya ezweni lenkosi. AmaHubo 103 sivele sikhuluma ngawo. Ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe, ngoba usenzela umusa. Mbonga uJehova verse 1, mphefumulo wami konke okuphakathi kwami akubonge igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, ukhulula ukuphila kwakhe ebhujisweni, ukuqhelisa ngomusa nangobubele, osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, busha bakho bubuyiswe njengokhozi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siqhubeka-ke la nezwi lethu, incwadi kaPetro chapter 5, 1 Peter chapter 5. Nansi ngavuma ukuvuleka. Bese sikuvesi 10. Kepha uNkulunkulu womusa wonke wanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu. Senihluphekile isikhashana, yena uqobo uyakuniphelelisa, aniqinise, anike amandla, asisekele. Verse 11. Makube kuye amandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Indumiso leyo, ukubonga lokho. Makube kuye amandla. Yebo akuye, kodwa kukhombisa ukuthi nawe uyavuma. Makube kuye amandla, awuphakeme, uyazithoba. Makube kuye amandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Athi verse 12. Ngosilivana umfowethu othembekayo ngokubona kwami nginilobele ngokufushane. Othembekayo ngokubona kwami. Khona into ayambulayo uNkulunkulu ngaleli gama. Ngosilivana umfowethu othembekayo ngokubona kwami nginilobele ngokufushane. Ngincenga ngifakaze ukuthi lo yiwo umusa oqinisekileyo kaNkulunkulu imani kuwo. Ake sibukele. uSilivana umfowethu othembekayo ngokubona kwami. Bangaka abantu owabancomayo kanti kuNkulunkulu abancomekile. Bangaka abantu owathi bathembekile kanti kuNkulunkulu abathembekile. Lawa magama akhulunywa uPetro ayangithusa ukuthi kanti Nkosi siyona sincoma abantu kanti kuwena abancomekile.
uPetro uzama ukuba on the safe side, abe sohlangothini oluphephile lokuthi angaqamba amanga. Uthi ngoSilivana umfowethu othembekayo ngokubona kwami. Okungenzeka ukuba kathembekile ngokubona kwakho. Okungenzeka ukuba kathembekile ngokubona kaNkulunkulu. Uthembeke ngokubona kwami ngoba thina singabantu asikwazi ukubona inhliziyo yomuntu. Hayi asikwazi. Ngike ngilinganise ngithi mina uzothola ukuthi ebandleni sinensizwe ethize. Sithembile, sithi iphethe kahle, sithi iphila impilo emsulwa. Kanti mayisiyodwa ekhaya ebusuku isilele, isebenzisa izandla zayo ukuzithokozisa. Ngathi uyabona, siyincoma thina, hayi umntwana kaNkulunkulu, sibani kuwukuthi, sibani kuwukuthi. Kanti mayiseyedwa uyazilala, ulala nedimoni. Ngokunjalo nowesifazane, sibona intombi eziphethe kahle, engaqomi, engathatheki abafana, kanti iqoma idimoni. Ebusuku mayisiyodwa yazilala naleli dimoni. Ebusuku isiyodwa isebenzisa izinto ezithize, ama-objects noma iminwe. Bazalwane, ngifunda leyo nto kulo musho kaPetro. Uthi uPetro, ngoSilivana umfowethu othembekayo ngokubona kwami, nginilobele ngokufushane. Othembekayo ngokubona kwami. Ake siyeke ukuzenza abantu ababaziyo abantu. Yazi ukuthi ngisho unkosikazi wakhe awumazi. Yazi ukuthi ngisho umyeni wakhe awumazi, waziwa uNkulunkulu. Ngeke ume ngonyawo olulodwa ugarante ngomyeni wakho, uNkulunkulu omaziyo. Ngeke ume ngonyawo olulodwa ugarante ngonkosikazi wakho, uNkulunkulu omaziyo. So-ke to be on the safe side ukuze uphephe, usibanibani othembekayo ngokubona kwami. Ayangazi ngokubona kwabanye, ayinangazi ngokubona kaNkulunkulu. Kumnandi mase kuzosho uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyasho. Yabona kumnandi mase kuzosho uNkulunkulu njengoba asho uJobe. Wathini uNkulunkulu uJobe? Laphayana uJobe chapter 1 verse 1. Kwakukhona umuntu ezweni lase-Uzi, ogama lakhe lalinguJobe. Lo muntu wayengenasici elungile, wayemesaba uNkulunkulu, wabalekela okubi. Yayizwa le? Kuhle makusho uNkulunkulu, hayi kusho mina, ngoba mina ngazi. Mina angazi ngempela. Uma uNkulunkulu esekhuluma noSathane lapha kuverse 8 kuJobe, noma siqale kuverse 7, uJehova wayesethi kuSathane, uvelaphi na? USathane wamphendula uJehova wathi, ekuzuleni emhlabeni nasekuhambahambeni kuwo. Verse 8, wayesethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakho iqaphele inceke yami uJobe na? Ngokuba kakho njengaye emhlabeni, umuntu ongenasici nolungileyo, omesaba uNkulunkulu, obalekela okubi. uNkulunkulu kufanele asho leyo nto. Ubalekela lokhu Petro, uthi umfowethu othembekayo ngokubona kwami. Angazi ngokubona kaNkulunkulu, angazi ngokubona kwabanye abantu, kodwa ngokubona kwami uthembekile. Ngamanye amagama uvula ukuthi othanda ukuchallenge ukusho kwami ukuthi usibani thembekile uzosho, hayi wakathembekile ubanani ngiyamazi usibani uhamba inyanga. Ngizothi hayi angimazi, bengingazi, yikho ngithi ngokubona kwami. Hayi vele sidedele lithi awubani uthembekile, awubani uyakholwa, ubani ukuthi nokuthi, hayibo. Useshilo yini uNkulunkulu? Uthini uNkulunkulu ezulwini? Ngoba uyena onesihogo, uyena onezulu, uyena ofaka umuntu ezulwini. uNkulunkulu ayambula lento kwamina, bengayazi, bengayiboni, bengifunda nje. ngoSilivana umfowethu othembekayo ngokubona kwami, nginilobele ngokufushane, ngincenga ngifakaza ukuthi lo yiwo umusa oqinisileyo kaNkulunkulu yemani kuwo. Bafowethu, ake simene kumusa kaNkulunkulu oqinisileyo, sime kumusa kaNkulunkulu okuyiwona wona, singagudluki. Yabona uma umile emseni kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzokungenisa ezulwini lakhe ngoba unomusa. Kodwa uma ugudluka emseni kaNkulunkulu, wona wenza isono, usukile phela emseni kaNkulunkulu, uzokwenzela kanjani uNkulunkulu umusa? Ake sime kiwo umusa kaNkulunkulu, sime kuso isihawu sikaNkulunkulu,
ngokwenza izwi lakhe, ngokwenza into ayifunayo kithina, uzosingenisa ezulwini lakhe. And lingelakhe, akusilona elomunye umuntu. Owethu ukuthi sithembeke kuwo umusa oqinisileyo kaNkulunkulu, sime kuwo singagudluki. Umile wena emseni kaNkulunkulu, awugudluki kuwo, uzongena ezulwini. Athi uJesu John 7:38, okukholwa njengokusho kombhalo, eswini sakhe kogobhoza imifula yamanzi aphilayo. Yima emseni oqinisileyo kaNkulunkulu. Asikhuleke siguqe. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu, siyabonga ngakho konke. Sithi Jesu Kristu inkosi. Busisa yilo naloyo lalela. Amen. Baba uNsibando ovalelisayo, uthi uJesu Kristu inkosi.